Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhunsu ngqanje ngephuzu matshitshi qomani. Bathi umfana empane semncane odanga badede abethi mdala cha. Bamsukela bakithi inganihlaza cha. Ufunza baphathi bezonqamalanga lo dwa bisho bathi ntombi zimdatha ngetshe sithi muhle webhutsu. Umuhle wematshitshi qomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona mqeqeshi, kunengane la engizwana nayo. Ngake ngayishela manje ngangena kwi-friend zone. Sekudlule unyaka singabangani. So ngamanye amazwi umfowethu imishini yakhe enze njani yafeyila. So wafana nengane ethunywa esitolo ushukela. Noma nje ake ngithi ingane yayothenga ushukela. Kwafika sowathi unqeze yazi ushukela ukho. Thatha nawo usawoti. Awuthatha usawoti. Kodwa yena ube njani? Ube ufuna ushukela. Kodwa wenza njani? Wabuya nosawoti. Esikhundleni sowenza njani? Sokuthi cha, ngiyabonga. Usawoti ukhona, mina ngidinga ushukela. So njengoba ungekho ushukela, hayi ngiyabonga. Ayihambela ayibelele emuva. Adlulele kwesinye isitolo. Enze njani? Ayothola ushukela. Noma akalinde la ungekho khona uthi hayi, zobushukela ungekho kulungile ngizobuye ngibuye mangabe usukhona. Yabo? Kukanjalo. Baningi mfowethu benze njalo. Umuntu wazi kahle ukuthi uyenganeni uyayithanda ugcwele ngayo. Kodwa ifika ingane ithi yazi asiba bangani. Uyangithanda ngeke ngcono siba bangani. Ajabula hayi asiba bangani baba bangani. Hambe isikhathi ahlale aloke ehlalele ethembeni ukuthi ngizizwa sengibona hayi ngimfanele. Ahlalele kulelo themba elingekho. Aloke ehlale ethembeni nje elibhlungu ngoba akenzi lutho. Lo muntu akakwazi nokumqabula, akakwazi nokuthi emzwise noma bezwisane. Ngaphela kusuke kwenziwana akekho ithi impambo siyokwenzana. Yabo, omunye yenza omunye nomunye yenza omunye. So yenenzana. So anikwazi ukwenzana, awukwazi ukuthi niqabulane, awutholi lutho. Ukhona nje ngamanye amazwi friendship useless. Kodwa accepta khona kunjalo. Baningi bakwenza la umuntu ahlale ethembeni angwelinye ilanga ngiyoza ngizwele angibona ngimfanele. Yabo, no, wena uze ngento ethize, uma ingekho into ethize hayi ngiyabonga ngidlula phambili angobani ayikho lento engize ngayo. Ngiyabo, so next time mfowethu kusukela nje namhlanje ungalilingi uyivumele leyo nto. Uma nje umuntu ugcwele ngaye yena ekuchithe ekubhekisa le ekuthetha siba bangane efuna ukugodle kwaphela ekwenza isilimo. Ungayivumeli leyo nto ngobani into ebhlungu lithi amsekwapheni ekugodlile ungena kwi-friend zone ugwiliza lapha ya. Uzofika omunye umjida enze lento wena obufisa ukuthi ingabi yenzeka kuwena. Fika ayithathe ingane phambi kwakho ubuka film gcina izimposter senza yonke into uyabuka nenhliziyo ebhlungu. Kanti fanele wamukele uthi mina ngize ngalokho iproposal yami ithi kuwena. So uyifuna iproposal yami yebheda injani kwashacemi yadlulela phambili ngobani kusonke umuntu yokuthanda. Once you understand lokho awuyeba nepeace mfowethu. Enhle kabi. Kodwa uthi ubafuke manje ezinsukwini ngiye kuyo sayokhuluma ngayicacisela nje ukuthi umngani bethu angeke busaqhubeka buyaphela namhlanje. Ngacela ukuthi asinike ithuba sizame. Wathi akazi usazocabangisisa kahle le ndaba. Manje mina ngizibonela ipani nje ingakawusho umcabango wayo lengane. So ayivala lapho umfowethu. Vele mfowethu ku-obvious ngoba nawe ipani uyalibona. Vele ilona wena umucabanga lo muntu uyocabanga ayikho into ayoyicabanga lana. I-answer unayo. Ubenqena nje ukukuphoxa. Ubenqena nje ukukutshela emehlweni ngobani bona banenhliziyo ezinhle. Yabona bayazwela kakhulu. So ke that's why naye ngafunanga ukuthi akutshele into okuyiyona. Ngobani? Inhliziyo yakho besaba ukuthi awuzovele nje ishwabana uphatheke kabuhlungu. Nabona usuku lakho livelelone. So kuhle kona akukhohlise ngakho ukuthi hayi ngisawucabanga ayikho into ayicabanga. Impendulo unayo. Uyasaba nje ukukutshela. Uyanqena ukukutshela ngoba ngeke izikuphathe kahle. So maningi nje amaphutho owenzile la mfowethu. Yabo uyacabanga nje ufika umuntu ayazi umngani bethu angeke busaqhubeka buyaphela nje namhlanje bese uyazincengela phela ngiyacela phela uyazi ngiyakuthanda ake sizame nje phela yabo
kuyacaca mfowethu ukuthi kwesinye isikhathi ngeke ngikhulume kube yikona ukuthi hayi mhlamba sizwana yabo. So mina uma wenza kanje kuyacaca ukuthi hayi ngeke ngikhulume kube yikona ukuthi hayi asizwani kahle yabo. But I'm hoping ukuthi from now on uzoqala wenza izinto ngendlela efanele sizwane kahle yabona. So mina nje into ebengayisho kuwena noma ngi-advise ngayo, yamukela isimo, samukela isimo la imagine yakhe ifailile, lento uyilahle eqaleni, wangena kwi-friend zone, nakhona uzange uphume kahle, uvele nje wayomvuthela hayi kanti bethu buyaphela, lento uyancangela futhi hayi awu asizame ini yona yabona. So uyilahle yonke lento lena, amukela. Bengathi nje ngoba usawucabanga mzibe kanjalo ungabusamkhulumisa, angisho ukuthi phela mekukhulumisa yena umzibe, cha ngisho ukuthi nje ungabusamfonela, ungabusamu WhatsApp, ungabusenza lutho lokho obukwenza eqaleni mawukuthi ubukwenza noma benikwenza nobabili, ungabusakwenza ke wena yabo. Usithulele nje kanjalo usawucabanga, and for sure ucabanga kwakhe mhlambe kuzothatha 3 months 4 months 5 months futhi forever mhlambe ngeniphinde akukhulumise ku WhatsApp nawe uma uyithulela na mhlambe uzozithulela kanjalo ngoba mhlambe usenesoka lakhe elikhona. Angithi wena wafika ungena ku friend zone, wafika esitolo uyofuna ushukela ubuya nosawoti yabo. So into kanjalo kodwa uma ukuthi kanjani ke uyozibuyela yena sekuthanda yena, kodwa nje wena ngawukho isayidi ungabusamfonela, ungabusamu WhatsApp, akasa exist yabo. Ungabuyeli kuyena usucabangile impendulo yami manje shaya kanjalo, thula nje kanjalo, kodwa enze njani, yamukela isimo, dlulela phambili. Into engiyithandayo la nawe uyabona ukuthi ipani leli usho ukuthi awuflobile yabo, ipani limsuka ungeke waligwema yabo. So dlulela phambili, miyeka ucabanga, dlulela phambili, bheka abanye abantu yabona mfethu, lento okuvaleka amehlo, ubheka umuntu oyedwa ufocusile, ukwazi uqala eceleni ngathi inkombo nje ayikwazi nanokuthi amantombazane maningi, once wavula amehlo maningi amantombazane la ngaphandle yabona. So musu ufocusa kumuntu oyedwa lo mshayela kuphoxe ngafuni uqhubeke uyithemba lami uqhubeka kuyena, kodwa benze njani ebengakufuni yena yabo. So bheka abanye abantu, baningi futhi abafisayo noma abangafisa ukuthandana nawe ngoba nisipho wena ubalekile miyabo. Ngoba ngihlezi ngisho ukuthi umuntu ongakubona lokho kuwena indaba yakhe, ngoba wonke umuntu emhlabeni unjani ubalekile. Baningi nje abafisayo ukuthi hey leli yabhonga uma ngabe uyihambela lapha leyansizwa leyana kusiyama ngathiwa nje elami yabona nje umuntu wami loyana. So baningi kodwa angeke benze njani beze bekutshela. So konke kulele bani kulele kuwena ukuthi usukumiye khona ufike uyosikhulumela nawe njengensizwa. So yenze njalo, khohlwa nje lo, qhubekela phambili nempilo ngoba akusho phela ukuthi njalo la sizama khona kohlezi kulungu, akusibona bonke abe usithanda abantu emhlabeni. So miyeke ucabanga kanjalo, uyobuya ngesikhathi abuya ngaso, kodwa wena mthathe njengomuntu ongasa exist, uqhubekele nempilo, ubheka abanye abantu. Hleze uzomthola omunye umuntu onjani ozokwazi ukuthi usharishe lolu uthando nalo, nilishare ngoba phela wena complete, awudingi uhalf ukuze ube complete, ucomplete. So udinga umuntu onjani ozokwazi ukuthi usharishe lokuba complete kwakho yabo. The completeness yakho uyisharishe naye, the happiness onayo ukwazi uyisharishe naye. Ngobani? You are happy, you are complete, uwedwa, awudingi half, ngidinga half ukuze ngibe complete, cha, awazi ukuphila nje uwedwa. So udinga umuntu ozathi wenze njani, usharishe naye le completeness yakho yabo, the happiness onayo, lenjabulo nje unayo yabo. So ngiyathemba ke mfowethu uzokwenza ngendlela efanele. So mangabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ke ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbule ke mfowethu sikamqeqeshi wensizwa ikhala lenjabulo, sho mfowethu.